I-Kaizer Chiefs isikulungele ukubuyisa umdlalo wasemuva wase-Angola Anaso Miguel emdlalweni wabo we-Betway Premiership nePolokwane City ngeSonto. uMiguel ubuya ngemuva kokudonsa isigwebo semidlalo emibili ngenxa yekhadi elibomvu alithola ngesikhathi behlulwa iMamelodi Sundowns ngo-4-0 ku-Carling Black Label knockout ngoNovember 2. Lo mdlalo wasemuva oneminyaka engu-28 ubudala udlale kahle ngesikhathi edlalela ama-Glamour Boys kanti kulindeleke ukuthi aphinde abambisane nomdlalo wasemuva webafana bafana uRashwin Dodli osesikhungweni sezokuvikela. Nokho uMiguel kumele aqikelele ukuthi agweme izinkinga nabaphathi bomdlalo njengoba usevele egwetshwe umdlalo wodwa ekuqaleni kwalesizini ngokuthola amakhadi aphuza amane. Umqeqeshi wamakhosi uNasruddin Nabi usanda ukuthi uMiguel usadinga isikhathi sokujwayela ibhola kanye nesimo seqembu. uNabi wasincoma isifiso sikaMiguel sokunikela ngokusemandleni akhe kodwa wathi ngezinye izikhathi uyeqisa. Wengeze ngokuthi uMiguel uthembise ukuthi uzoqikelela kakhulu esikhathini esizayo. Iqembu lizophinde liphuthele umdlalo wasemuva kwesokudla uRay Frost odonsa umdlalo wesibili wokuvinjelwa imidlalo emibili ngemuva wekhadi lakhe elibomvu bedlala neRichards Bay. Amakhosi abheka ukubuya emdlalweni obuphoqa ebambana ngo-2-2 neRoyal AM lapho ededele khona amagoli amabili. iChiefs isidlala imidlalo yayo yokugcina emibili yasekhaya ePeter Mokaba Stadium ePolokwane kanti nakuba lo mdlalo uzokuba se-Old Peter Mokaba Stadium kodwa iyayazi le ndawo. iPolokwane City ephethwe nguPhuthi Mohaf iqale kahle isizini inqoba imidlalo emine kweyisithupha yokuqala yeLeague okuhlanganisa nokuhlula iMamelodi Sundowns ngo-1-0 nokho isazuze iphuzu elilodwa kuphela emidlalweni emithathu edlule. uMohaf ukholwa ukuthi indlela edlala ngayo iChiefs izohambisana neqembu lakhe ubabona beyinkinga enkulu njengoba bethembele ekushintsheni okusheshayo namabhola amade. Uyazethemba ukuthi iqembu lakhe lizokwenza kangcono uma selibhekene neKaizer Chiefs ngoba liyakwazi ukudlala namaqembu adlala ngendlela efanayo.